Sanibonani nonke ma-MK amahle. Sethemba ukuthi niyaphila kuyisonto nanokuthi usuku luhambe kahle. Cha, ma-MK amahle, uyabona thina inkinga yethu singabantu ukuthi sisuke sithathe ipolitiki ngathi into mhlambe eyelwa esikolweni, kanti cha, akunjalo bantu bakithi. Ipolitiki akusiyo into edinga nokuthi uze uyiyele esikolweni noma mhlampe uze uyoyithweselwa imiyezane noma mhlampe uze uthweswe iziqu kuthiwe cha impela hayi ipolitiki cha usuyayazi. No, ipolitiki akusiyo into enjalo. Manje thina sisuke leyo nto siyididanise. Ipolitiki nje uma singakhuluma iqiniso bantu bakithi izimo zempilo esibhekana nazo mihla namalanga. Ipolitiki akusiyo into mhlampe singathi siyibuka ku-TV njengebhola mhlampe uma singayanga ey'tediyamu. Cha, ipolitiki akusiyo into enjalo bantu bakithi. Lokhu ngikushiso yini? Ngikushiso ukuthi sengike ngabona nje ey'nkundleni zokuxhumana lelinye iqenjana leli elophuma silwe laba ababiza ngompi yakhe. Sengike ngabezwa nje impela bekhuluma ningi, ngisho abaholi bakhona besho into efana nokuthi umkhonto wesizwe uzosheshe ubhubhe ngoba it is centered around an 82-year-old man. So uyabona lokho mina kuvele nje kungi-expose-le umuntu same time. Uyabona uma uwumuntu sikhuluma ipolitiki bese wena uzovele uthi cha umkhonto wesizwe or nje uvele uthi we can't base our unity on an 83-year-old man. Uyabona ukuthi lokho nje kukhombisa ngokusobala ukuthi wena osho leyo nto you do not understand ukuthi ipolitiki iyini. Ipolitiki is not about umuntu. Niyabona bakwethu ngoba kulelo qenjana lenu nithatha ngokuthi ipolitiki iwilo muntu lo enimlandelayo. Ipolitiki is not about umuntu. Uyabona ngokomthetho nje nangokweqiniso la umkhonto wesizwe. Umkhonto wesizwe is even bigger than ubaba uNxamalala himself. As much as he is the spark that ignited this current revolution that we are in, Ubaba Nxamalala is not bigger than this movement. And naye himself he understood, wazi kahle ukuthi lento ayenzile akayenzelanga yena. Yingakho ethe ngaphambi kokuba eyenze lento ehambe wayoxhumana nabanikazi benhlabathi, amakhosi, induna nabo bonke abantu bekufanele ehlangane nabo. Kwaditshanwa nanobaba uCredo Muthwa nezilo. Lokhu kukhombisa ngokusobala ukuthi umkhonto wesizwe is not about ubaba uJacob Zuma. Ubaba uJacob Zuma akenzanga into azokhukhumala kuyona ethi mhlambe uma ukhuluma into ephambene nalena ayishoyo bese ethi yena hayi try me boys. Cha, umkhonto wesizwe is about black people. It's about ukubuyisa isidima sabantu abamnyama. Niyabona abantu bakithi into engizoniqaphelisa yona niyibuke. Umuntu ongadecide namhlanje ukuthi ushiya umkhonto wesizwe edecide ethi uyawushiya umkhonto wesizwe mhlawumbe ethi uyojoyina la amanye amaqenjana ngatheshu, angeke simthuke loyo muntu. Uyothukwa yilabo abambalwa abangazi lutho, kodwa laba baziyo ngempela ngeke beze bemthuke, because ubaba uNxamalala wayengaphuthazile, wayengalenzi iphutha uma ethi sidinga i-2/3 majority. That means ukuthi even nabo laba bangakaboni abasaxoshwa ulwembe emehlweni kufanele sibe nokubabekezelela
singabi ixhwanguxhwangu njengabo. Fanele sikwazi ukuthi sibe patient. Niyabona abantu bakithi, into engizonitshela yona yinye nje ukuthi ipolitiki akusiyo into ekufanele uyiyele e-university noma mhlawumbe uyingenele eklasini noma mhlawumbe wazi ukukhuluma isilungu ukuyitize. Cha, ipolitiki is about i-reality lena okuyona, nanokuthi wena uma ubuka ikusasa ley'ngane zakho unaso yona isiqiniseko sokuthi iy'ngane zakho zizophila impilo okuyiyona, noma kungathiwa mhlampe wena usekho emhlabeni, God forbid, kusho amakholo. Ipolitiki is about i-reality yokuthi umphakathi ophila kuwona umphakathi okhululekile yini ngokwempilo, ngokwezidingo nangakho konke okunye. Ipolitiki ingalokho. Ipolitiki is not about ubaba uJacob Zuma noma omunye umuntu. So uyabona umuntu ozothi umkhonto wesizwe is centered around an 82-year-old man. Lowo muntu usuke ekhombisa ubuhlaza bakhe ukuthi cha impela akakayi-understand ipolitiki ukuthi iyini. Ipolitiki ayifani nebhola bafowethu lapho khona sithi cha i-Chiefs ngeke idlalise umuntu ona 82 years noma sithi i-Pilot ngeke idlalise umuntu ona 82 years. Ipolitiki ayidibene nalokho. Ipolitiki incinza wonke umuntu, isincinza sonke. Ikuyakuncinza, incinza ngisho abelungu laba abaphethe umhlaba nabo iyabancinza ngoba bahlalela ovalweni, badlela ogageni ngoba bona into abayithandazelayo ukuthi thina singabumbani, sihlale siyinhlakanhlaka kanje, sihlakazekile, siyinhlakamvithi. So ipolitiki is about our realities. Uyabona uma thina sizolokhu esibuka iy'ndaba zokuthi hey ubani unesisu esikhulu, hey ubani unekhala elikhulu, hey ubani wenze njani, lokho ngeke kusisize ngalutho. Kusho ukuthi sisaqhuba le politiki yebhola, ipolitiki yedabi noma ipolitiki yomaskandi. Uyabona abantu bakithi, into ebalulekile ukuthi si-understand ukuthi ipolitiki akusiyo into eyelwa esikolweni. Ipolitiki iyimpilo yakho konke. Ipolitiki ikusasa lakho, ikusasa ley'ngane zakho. Ipolitiki ubuwena. Ipolitiki is your identity, because we are landless now. We are people that have an identity that is no longer in our hands. Our identity is in the hands of the people that do not give a damn about us. Our identity is our land. Our heritage is our land. Vuka muntu onsundu. Lento yokuxhaphana ngenhlamba silokhu esibhizi siphikisana ngezinto ey'ngatheshu ngeke sisendawo bantu bakithi. Umkhonto wesizwe akusuwona okaZuma, owesizwe. Vuka muntu onsundu. Vuka kusakhanya ngoba kuzohlwa ngomnyama. Jikijela mkhonto, jikijela.